wathi akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Kodwa izigebengu zingaphezulu komthetho. Siyazenzela. Yini eyenza ukuthi sizenzele? Izigebengu zinemali ngaphezulu komthetho. Akanciphise imali yezigebengu ibe ngaphansi komthetho. Umthetho ukwazi umthetho uzokwazi ukuthatha indawo yawo. Usho ukuthi njengamanje izigebengu zinemali ngaphezulu komthetho. Ngoba ukwazi ukuthi iphoyisa lihola u15,000. Isigebengu sithi sambe endleleni iphoyisa lisimisa. Lihambi isigebengu siyoma njengalapha. Iphoyisa lize kwisigebengu. Ithi lingehli isigebengu emotweni. Lithi iphoyisa zomthethisela ukuthi awehlengane emotweni ngakumisa lapha wazomala umuntu akhiphe u30,000. Awuvele iphoyisa. Awuvele iphoyisa. Lenze njani iphoyisa? Lifaka ikhanda elokho umfana phose imali la ahlaba imoto iqhubeke.